Ngizwe insizwa lokho ixoxa ngama-minute thina nje othothi ushawa umuntu 3 minutes lo yabona ukushaya mude mangaki lama-minute enithi ukushesha nina phela ama-minute eseke siwabuke makuthiwa okay umuntu wesilisa wenza umdavazo ukuze wenele nawe as umuntu wesilisa wenelise nanomuntu wesifazane seke sibukelele a minimum of 10 minutes. Hayibo 10 minutes baba Maphisa. Angibabazeli mina bakwethu. Ngibabazeli ngibabazeli country ukuthi hey sake sibuka 10 minutes phela baba. Ngqongqoshe akithi kuze bakuthiwa khona umuntu oclean iroom. Thukani roba leli room sengibuka ukuthi hey kanti umuntu uyatitira uyaroba nje la uyanyanyalada. Mina ngazi ukuthi idokotela umbulela umuntu ushaya umuntu 3 minutes. Ah ku 10 minutes nje baba subuka. Angithi kuyakumele ulendlala itafula ngaphambi kokuba udle. Aha asiveli nje sithi sishona nje direct endleni singena sodlova siyangena akwenziwa kanjalo kuba khona into ekuthiwa i-outer course which is also called i-foreplay.